waqala. Indaba yethu enkulu singabazalwane ifikile lapho. Ungabi nawo ungabaza. Ungabi nawo ungabaza kodwa uphike nento yodwa ukuthi wathi umlamleli. Elelo kuba lonke kubo. Amen. Ofuthi zonke izimo uzovumelana nazo bese utshelele. Ngoba uyazi ukuthi hey abasiko bese njengoba nami ngisiye owezwe bazalwane si special kodwa kufanele ukuthi bese ngabona into amazwi nje ayamkhulumalisa umuntu kodwa kufanele ubasala bese ke siba naloko ufuna siloke sizitholile nje ikhona incwadi ethi asishaye sengazothi bakhulu kunathi sengikhohliwe ukuthi igcizelela ukuthi angazi asishaye sengathi bakhulu kunathi. Hey bazalwane okushuthi lapho sinika bona ukuthi hayi ngoba ubukhulu nijahile ngoba ubukhulu niyaphanda thina kasehlele ngezathi bese sishayise ngazothi nibakhulu nabafundi sike sabahlasela leso sitha leso bebuza ukuthi ubani umkhulu embusweni wethu. Ike yangena nakubona lonto yafika khona wasevele edonsa ingane encane. Ngalesikhathi ibona bezimisela ukuthi hayi mhlawumbe usibanibani ngowamuntu enginami usibanibani mhlawumbe ngoba unolwazi amakhulu wavele wadonsa ingane encane. Ngoba esikaNkulunkulu asihambi ngale ndlela esicabanga. Le ndlela esicabanga ngayo senze ngayo sihlanganise ngayo akuyona yakhe leyo une yakhe yedwa yewenza izinto. Njengalokho angithumele ezweni nami ngibathumele ezweni. Sithunyele ezweni bazalwane. Uma sithunyele ezweni ukuthi ngaso sonke isikhathi simele ukuthi simele uJesu. Simele ukuthi sibe isibonelo ebantwini. Abantu bezwe konzweni ungakhulumanga bebona wena usikhonze uNkulunkulu ungasho kulutho. Abantu bezwe konzweni bebona wena ukuthi hayikhona lo muntu akakhali. Sikhala mihla yonke nje yena akakhali. Kanti uyazi ukuthi unesikhathi ukhala ngaso. Uyazi ukuthi eyakho inkinga uyibika kubani. Awuhambi uyitshela abantu, tshela umakhelwane, biza abafowethu, bizoba cha. Uyazi ukuthi ukhuluma nobani. Uyazi ukuthi ubani okhulumisana naye uma ngaba sowubona ukuthi nabo umzimba. So bazalwane ke lapha nesithole unumber 6 uverse 6 othi wazinikela abe yinhlawulo yabo bonke kube ubufakazi besikhathi esiyiso. Nabo umehluko omkhulu ke omunye ozothola owazinikela abe yinhlawulo yabo bonke. Bazamile uAbraham abazama uMose nabaprofeti kodwa bakazi bazinikele babenjalo. Salile lo ndawo yokuthi akaze uchitheke igazi kubona lichithekela abantu. Abakazi bafela abantu. Wazinikela yena bazalwane. Wazinikela yena abe yinhlawulo yabo bonke. Okushuthi noma ngabe noma ngabe uphi noma ngabe siyamazi ukuthi mase kuyisikhathi esithile ushaya insimbi zakhe
sihambe sonkokana eceleni avale izikolo zakhe ashinto zakhe azishoyo kodwa nangokuye bazalwane ngiyanaka mangila emncwabeni futhi mangila emncwabeni nginawo nginala empeni zamazwi yamnaki indaba zokuthi nginakazela ezweni abazalwane lokwenzelanga abuhlupha ibrother abuhlupha brother sesinomfowethu ujike manje sesinomfowethu ujike dad ubheke phansi ke nami ngingaliwa iyophela manje kodwa khona igama esingakalizwa ukhona igama elingakabizwa uMC lo kufuze ukuba ukhuluma ngale gama akaphathi uvula isiyingi la kuthiwa yila lizokhithwa khona athi impela umuntu thuluthule tendeni kodwa ukhona igama elizwakala ukhona igama elizwakala bahamba bathi makufike esinye isikhulumi awusafaka le gama safaka le gama elavala abaJuda bathi ningaphinde nishumayele ngalelo gama kunzima nokulibiza kwelabantu bathi lelo gama walifaka amsana wokusisi ngokumama omuntu esifazane walifaka leli gama wasekubakhona leyo babuya la besilindele ukuthi cha ayisangaliphola zibheke izinto ezinjalo uma umzalwane kodwa ngoba vele nama brother nemfundiso yakhona nebukhali yinto engaziyo ukuthi leyo niyayibheka uma ungazali nomlamleli ungamvuma umlamleli ufike lapho umlamleli inkosi uJesu ingabizwa umnandi kukuhle kwenziwa yonke into uzubona abantu ukuthi hayi lokugida lokuseyikona phela umntaza khanyeka nje kuwabantu so noma ngathi ngesikhashana nje uzikhume ngoba kukhona igama elibekiwe phezu wonke amagama elikaJesu kuphela bazalwane wasinikela azangaphokwe ube ngubufakazi besikhathi esiyiso okushuthi le ndaba iyayisazosabalala iye kwamanye amazwe ingene kwabezizwe izigcina ifike thina kwakuyisikhathi esiyisono leso esikusona ukuthi uJesu wabafela abantu Jesu lapha nani chithekela umuntu manje umuntu ngisho lonke ibala uma kuhamba ngenyawo ezimbili kumele ukhonza uJesu umele ukuvuma uJesu umuntu uma kungenzeka ukuthi awukazi uzumvume uvele wazibona so right ungazama uzumvume usele nesikweleti bomama sukulwenu siyabonga kakhulu ngalo
siyethemba nizosibhekela kahle